kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shabu kunjani? Ngithembe ukuthi ne-right, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijona kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video bese uyasubscribe ku-channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi makukhona ke i-video esifakayo. Hayi ke bafethu, osukwini lwakusasa usuku olukhulu Orlando Pirates versus iSekhukhune United ngo7:30 ntambama bafethu. Orlando Pirates ke isikhiphile iclip ye video. Most of the time Orlando Pirates if kuzodlala ke umdlalo ngosuku olulandelayo iyaye ikhiphe ivideo ngesuku ikwenza kwi-training. Indaba ke ezibhlungu bafethu, uMonapule Saleng asimboni kule training eyandulela umdlalo ezodlala neSekhukhune United. Kule video yeOrlando Pirates ngiwabonile ama-comments kanjalo ke futhi ke ne-video ngayibona ukuthi ke kunobuso obusha esingabazi bafethu. Kunomjida ka number 11 ovelayo evidweni bafethu. Lo mjida igama lakhe uSimphiwe Selebe odlala kwi-MDC ye-Orlando Pirates. Njengamanje ke uzilolonga ne-first team, lokho kuthembisa ukuthi ke ungomunye wabadlali ke singase sibone iOrlando Pirates impromoter njengoba ke kuzophela le season. Umuntu umdlali wesibili nangu ke futhi ke siyambona evidweni. Lo mdlali uSinram Danson naye ke futhi ogijima as i-middle fielder ekuyona ke i-MDC yebhakabhaka. So bafethu ke injalo indaba bekuzoshare nje lezo ndaba ukuthi ke ibuphi lobuso obusha abantu abakhuluma ngabo. Loyo uSimphiwe Selebe kanjalo noSinram Dancing from EMDC ye-Orlando Pirates. Make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel ma ukuthi ke awusubscribile. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngokupha nje ama-updates, kakhulukazi ama-updates e-Orlando Pirates bafethu. Asihlangabezane kwi-video elandelayo. Bye bye.